Sanibonani ngibingelele igama lami ngusithandwa Nzuza, Ukhozi FM TV ke kanje phana futhi ke ngibamba uhlelo noTshatha iwoza nabangani bakho ngo3 kuya ku6 njalo njengomsombuluko kuya kulesihlanu. Namhlanje ke sithe ake sibize nje ummeli wethu okafike lapha asichazele indaba eziphatha izinkantolo, indaba eziphatha amafa, indaba eziphatha imishado yesintu. Sathi ke ake simbize njengamanje sixoxe naye. Asiqale nje asibeke mina sishila kahle ukuthi ubani wakabani nokuthi udaba kubunendawo nokuthi yini le eyathi akathandi ukuthi abummeli asiza abantu njalo emphakathini. Siswami sawubona ngikubikele zolambatha somtikazi semlazi. Ngikhona sisi wena unjani? Ngiyaphila. Ngiyajabula ukuba la nawe namhlanje. Yeah. Yeah. Mhlambe nje singakangeni kakhulu kuyihlwana lezi ke siphethe namhlanje. Nje usichazele nje sibike isithombe sokuthi udabuke emlazi kuphi nendawo nokuthi yini le yathi wena kona konke nje okukhona emhlabeni ufuna ukuba ummeli uthi hayi ummelana nje ummeli ngempela oseqopheleni liphezulu ama cases owenzayo makhulu kakhulu. Ngiyabonga ma. So mina nguZola waKambatha njengoba ushilo ngintombazane nje ekhuliswa ugogo nomkhulu kwaEsh eMlazi eBora and then emva kwalokho ngase ngathutha ngaye eGoli nabazali bami yabo and then mengifika eGoli bangifundisa obviously primary school, high school, ngaye university ukuyofunda law, LLB degree to be specific. Mekhona amantombazane nabafana abafuna ukulandela yabo kulezi zenzo engizenzile and then bese ngiqeda ukuba ummeli ngakhetha sekufanele ngikhetheke lapho ukuthi ngizohamba inkantolo noma ngizohlala eofisini. Angithanda ngenkantolo, I'm very spiritual, ngithanda kakhulu ukulalela umoya wami. And then inkantolo abantu mebengena khona lento ngitshela yona into actually angaze ngishare namuntu lento ngitshela yona nathi into esingayazi. Mi inkantolo umuntu mezohamba inkantolo usuka hamba yoqiniso yabo zonke lezo zinto. Manje mungena enkantolo mina ngisensitive ngomoya awungiphathanga kahle. Ngase ngakhetha ukuthi yazini ngcono ngiyohlala eofisini. Hayi kanti mengifika eofisini nginalento yokuthi mengenza into ngithanda ukuthi ngiyenze ibe iqonde yabo futhi ngaphezulu kwalokho ngithanda ukuthi mengenza into ibe usizo. Angithandi ukwenza into just because I can achieve. uNkulunkulu ngibusisile ngokuthi ngikwazi ukufunda ngiqede ukufunda but ngithe sengiqedile ukufunda ngathi yini engizoyenza ezokwenza umehluko kubantu nje mhlamba engibakhonzile ngikhonze kakhulu ugogo wami. So ngalokho ngaqala into ekuthiwa i-legal clinic eGoli. I-session nami yokuqala i-legal clinic into nje engayidesigner ukuthi ngizofundisa abantu ngomthetho ngoba bakwazi ukukhokhela ummeli, abanayo imali yokukhokhela ummeli. Kanti labantu abangenayo imali yokukhokhela ummeli ibona abadinga usizo kakhulu. Kakhulukazi uma ummeli khona into ekuthiwa uya specialize. Yabo ifana nodokotela. Angithi uqala kube khona iGP mase kuba khona udokotela wekhanda operation. So nommeli nomthetho unjalo. Uma ummeli uyakwazi ukuthi ube i-general attorney kanti mina ngase ngaspecialize ke kwinto ekuthiwa i-fiduciary law, umthetho wamafa. Kahle ngase ngaba fiduciary law umthetho wamafa. So ngenxa ukuthi ngikhethe ukuthi ngihambe ngaleyo ndlela ngizokutshela manje why I chose ngaleyo ndlela leyo. Ngenxa ukuthi ngikhethe lokho ila ngabona khona kakhulukazi Soweto because khona i-campus yase-UJ ekuthiwa i-UJ campus isephimvile Soweto. Ila ngabona khona ukuthi hayibo ogogo bayahlupheka, izindlu zabo ziyatshontshwa Soweto. Ngahamba ngayofunda ukuthi bayitshontsha kanjani lezi zindlu, kwenzeka kanjani ukuthi umndeni ulahlekelwe ikhaya. Mase sengiqeda ukuthola leyo nto leyo ngase ngathi mina ngifuna ukufundisa iSouth Africa yonke. Ngaqala nje ehall, ngaqala kwindawo ekuthiwa iKonka eSoweto. I know it was so popular for yabo nje yaziwa ukuthi club. Ubhuti umnikazi wayo uKutlwano wathi ngoba ufuna ukwenza umsebenzi we-community ne-community futhi iKonka ikuyona zokunika iphimvile. Emva yalokho ngafika ngabiza ogogo ngabiza omkhulu ngathi mina wozani ngizofunda ukuthi khona ekuthiwa yifa, khona into ekuthiwa i-will. Mase kuba contactiwa i-ownership yendlu, ikhaya lifakwa ephepheni awuvele nje ulone ngomlomo njengoba sijwayele ukukhuluma. And then ke mase makeshona umuntu okuyiphepha lekhaya ila qala khona kuba nenkinga. Ngicela ukunifundisa khona nizokwazi ukuthi niyivike lezo inkinga lezo. Iqale kanjalo ke National Clinic yami iqale eSoweto. Emva lokho sengibuya la eMlazi obviously, ngibuya kwaMashu, ngibuya eLimpopo, ngibuya eEastern Cape. Yabo. So it's now a national legal clinic and then into enza ukuthi ize yandi ibe national legal clinic, imedia
Yeah. Imedia yasiyangithola ukuthi kanti ngenza lento le. So mekuqhamuka i-case enkulu nje futhi abantu eSouth Africa bangayazi ukuthi bazoyihlaziya kanjani, bazoyiqonda kanjani, mase bayangibiza ke. O-ENCA, o-Newsroom Africa, konke nje. Ilapho i-National Legal Clinic yami yathatha khona i-Heights and emva lokho abantu abaningi eSouth Africa bayawazi umsebenzi engiwenzayo and uyabasiza mengizwa mebengichazela. Mhlambe nje ngaphambi singene kulokhu kwamafa nama-estates njalo. Ngiyazi ukuthi kwi-WNB sathinta indaba yamakhaya asephethwe yingane kahle hle ukuthi mhlambe ingane sekuyiyona isikade ezingane zakubo, akasekho ugogo, akasekho umama, sekuyinto nje into nje idabukisayo. Nginombuzo la ukuthi ake kuthiwa ke mhlambe mina ke ngumakhelwane. Nansi ingane ngiyayibona yakamakhelwane isisele yodwa, mhlambe ngiyangisiza mhlambe yabo ngokudla kwesinye isikhathi ngichaza lapha. Kodwa ke mhlambe mina umakhelwane yini engengayenza ukuze lengane ithole usizo kuhulumeni ke manje ukuthi uhulumeni yini ayenzayo ukusiza izingane ezinjalo. Kodwa so ngiyabonga ukuthi uyibuze le nto leyo ngoba ibaleke kakhulukazi la eNatal. Lento ekuthiwa i-child-headed household, ikhaya eliphethwe ingane engaphansi kwa-18, into eningi kakhulu la eNatal leyo. Angithi uyazi vele ukuthi iNatal ihamba phambili ngesifo ekuthiwa i-HIV/AIDS. So before kufika amaphilisi lawa asebenzayo manje ukusiza abantu ukuthi i-HIV/AIDS kungabi i-death sentence, qale i-HIV/AIDS ibibulala. And then baningi abantwana baba ama-child-headed households ababa abaphathi bamakhaya ngenxa yayo ingculaza in the 90s. And then siyazi ke sonke ukuthi kwafika into ekuthiwa i-COVID. Na i-COVID yafika yashaya abazali abanama-chronics. Zasala iy'ngane zodwa. Iyenzeka kanjalo-ke i-child mase kuba khona ukushona nje lokhu vele okwenzakalayo. Kakhulukazi elokishini i-health ayikho high kakhulu. Mina-ke ngoba ngiphuma khona elokishini ngiye ngiblame utshwala kakhulu. Angiyithandi ngandlela kuphuzwa ngayo. Yabo utshwala kanti kuhlukumeza umzimba utshwala phela uphuza mahhala. So ngenxa lokho ke le HIV and AIDS nale COVID nale natural death ingane ke manje zisele zodwa. So into ebalekile izinto into eyenziwe izingane ngaleso sikhathi zivele zona iqhubeke. Azi endaweni efana ne-Master of the High Court ziyobuza ukuthi amagama kumaphepha endlu yasekhaya ubaba noma uma noma umkhulu noma ugogo yabo manje into eyenzakalayo kakhulu eyinkinga ngama-child-headed household kusukuma omamncane no auntie no malume kube yibona ke manje abaphuthume kulama office ekuthiwa i-Master of the High Court bayokwenza i-fraud lapha abaqamba amanga bathi ulona ushone engenazi ingane usisi wami ubhuti wami uma wami umkhulu wami. So ngithi ingane ngiyazi zincane kodwa ziphafula ingane zamanje so ziyakwazi ukuthi zingakwazi ukuthi isukume ziye kuleli office ekuthiwa i-Master of the High Court ngoba i-Master of the High Court iyona kuphela eSouth Africa ezovikela mase sekunefa endlini. And i-Master of the High Court inomthetho ukuthi fanele ivikele abantu abawu-3 abathathu. Oyedwa umuntu ongakwazi ukuyinakekela ngokwengqondo mentally incapable. Owesibili ingane engaphansi kwa-18. Owesithathu umuntu oshonile. I-Master nje of the High Court ivikela labo bantu abathathu. So ingane fanele isheshise zekulelo office khona ezokwazi ukuthi ivikeleke. So nje lapha ekhaya mhlawumbe njengamanje uyabuka uzuleke nawo mhlawumbe kuthiwa khona ingane ozaziyo umakhelwane isiza ukuthi ke ziye Master of the High Court ithola usizo kahle ingane ingaqinelwa omalume no auntie njalo. Mhlawumbe sisakhona lapho ke manje kuyindaba zamafa azola ngiyazi ukuthi kuhlelo sesafuthi isathinta indaba ze-estate. Nawe khona futhi ke ama cases amanye usuwawenza amakhulu lapha sibhala Mama Mthandazo Dlamini sazosimba Dlamini lapha ke Didimabuza Therale Nkota nje maningi kuleyo ndawo usebenze kakhulu hayi kuleyo ndawo futhi into nje yabona khona indabeni umuntu uyayibonela nje lapha kunjalo amacala ama cases anjalo abantu bangathathani kuona nokuthi nje umsuka ukuthi mhlawumbe ngingakahambe emhlabeni ngumzali ngenze njani ngiqikelele ukuthi izinto enje mase ngihambile emhlabeni azenzeke ngiqalaphi sisiyazi asiqale la ekutheni
Actually asiqale la. Ngibonge kakhulu ukuthi impilo noNkulunkulu nabantu abadala basihlanganisile sifethu nobhuti uNtshatha and neproducer ukuthi sitholene ukuthi ngikwazi kuba icontributor kwi-show yenu because ziningi izinto vele bengifuna ifundwe abantu abaningi futhi ngoba bayahlukumezeka bengawazi umthetho. So I'm very honored to be part and a contributor. Clock it. Sebenza yakhe ayikhulumela. And then kwamacala sengisebenze kuona kunje angithi manje ngirana le National Legal Clinic ngakutshela ngathi mina imedia vele iyamukele lo msebenzi engwenzayo that's why uzongithola kwa TV nanoma indawo nanoma ikuphi. So engikwazi ukuthi kukhona amacala mina engisebenze kuona ezummeli ngingaphansi kwalama institution indawo lezi bengiyisebenzela lawo ama political estates abantu nje be politics abantu be media ngenza mina estate yaxolani kwala bekaqeda ukushona. And then ngasebenza kuyona la ngahlanga khona nosisi wami uphekisa ukhumalo kanjalo nje. So maybe ngiexpose lapho iyona lento engisizile kwi National Clinic ukuthi njengoba imedia abantu be TV bayindaba radio bengibiza ukuthi ngizochaza ngizohlaziya kanti vele sengathola iexposure ngesikhathi ngisebenza kuzona lamacala lawo. So kusakhona nalawo. I mean I know at some point ngaye nga-advisor kwi estate yababu Nelson Mandela noma Nelson Mandela over iproperty yaseQunu. And I did that lapha ngisase corporate before ngiphuma. Yabo so ngithe ngisuka lapho ke sengirana le clinic it made sense kumina. Kuvele kwacaca ukuthi vele ngizobizwa ngesikhathi sekushona ubaba uDidi Mabuza. Into enza ukuthi kugcwala indaba ya Didi Mabuza the late former deputy president of South Africa ingoba usuke washona and then umndeni wakhe waphakama lo munye. Ikhona lento South Africa ukuthi umakoti meseshonela umyeni sayithinta kanjani wasukuma umndeni wathi hayi ithina khona umunye unkosikazi simlethayo ilapho ke bekufanele ngiyohlaziya ukuthi ukhona yini ngempela uthole kanjani i-death certificate umama eseshonile ubaba which touches the Recognition of Customer Marriages Act lapho siyabona mhlawumbe before siye lapho so umuntu onomuzi njengamanje ubhali will qala uyakummeli bhali will mase ubhali will mhlawumbe ngiyayitshela iningane zami ukuthi bantu abami ukuze masingihambile emhlabeni ningaxabani wena uzothola le half walomuzi wena uthole le moto wena uthole ini noma mhlawumbe ngoba phela thina like abantu abamnyama yabona sesaba ukukhuluma ngendaba zamafa yabo le ngane izongibulala mangithi mhlawumbe ngabe lokho ngempela kusebenza yini namanje ukuthi ngingayitshela ingane ukuthi wena masingihambile lakha belungu wena masingihambile emhlabeni nakho hamba nakho kuze nje umhlaba sengishonile ngalokuqala phansi ixatshana sonke njani mhlawumbe lokho ngakululeka. Well engakusho ngalokho it's isona izathu phela lesi senza ukuthi ngilokho ngifuna ukuthi abantu bafunde kangaka. Into yokuqala engayichaza izintathu izinto engifuna ukuzisho ukuthi ngiphendule leyo mbuzo sisi. Oqala is iwill iphepha libaleke kakhulu. Libalekile iwill because ilona eshoyo ukuthi umuntu ungasekho emhlabeni fanele kwenzakaleni. Uma ushona la eSouth Africa ungenayo iwill kuba khona iAct ekuthiwa i-Interstate Succession Act. Alikho igama lezulu lomthetho. I-Interstate Succession Act ngilisho ngoba ngifuna abantu baye ku Google bayoyifunda le act. Iyona ezosho ukuthi izinto zakho ezisebenzele emhlabeni ziyakuba ngoba wena uhlulekile ukisho ngewill. Akusho ukuthi uma ungayibhalanga iwill estate yakho ayenziwa. I-estate ifa nje into eyenziwayo la eSouth Africa. Yenziwa ngomthetho ekuthiwa i-Administration of Estates Act. Akhona ama 10 steps is on my social media pages kakhulukazi kwa TikTok. Ngiyachaza nje ukuthi yini la ma step out 10 ukuthi umuntu umeshonile una 14 days kufanele kule Master of the High Court bengikhulume ngayo. Now if ushone ungenayo iwill kuthatha umthetho iwona ozosho ukuthi kwenzakalani ngefa lakho and ilapho umndeni wakho ulwa khona kakhulu ngoba phela into abantu abangafuni ukuyizwa abangafuni ukuyiqonda ukuthi izingane zakho zihlonipha umusaphila musungasekho emhlabeni akekho phela umuntu osesomhlonipha manje sonke sama boss la yabona mase ngaqala ke lapho ubaba bekazothi vele ubaba bezosenze kanje mase zahlukana ingane zakho and it's not worth it just because wena ufuna ukuthi ungayibhali will. Number 1. Number 2, mina lo msebenzi engwenzayo seku 14 years manje ngwenza and ngakhumbula ngiya eMaster of the High Court ubhuti ongifundise kakhulu lento engiyaziyo uyi-head of Master of the High Court eVenda nasePhulukwane manje. Ngambuza mina ngathi indaba belungu mebeshona benama will kodwa abantu abamnyama mebeshona banawo angikhumbuli ngenza ifa lomlungu
ongenayo iwili. Ingane futhi zomlungu ziyazi ukuthi ubaba meshonile uthe ubaba sokwenza kanje imali esizoyithola from ubaba nje futhi siyazi nanokuthi siyenzani. Akekho xabanayo akekho tshela omunye. Hayi lezi ezethu dade ziyatshelana ke zonke. Then ubaba kayenzile iwili. Wangiphendula lo bhuti wathi because kakhulukazi obaba abamnyama bayitshela ukuthi mebenza iwili sebezoshona. Yabona uRosemary Ndlovu azange asenzele ifavor thina as a country. Wayenze yaba worse lento ukuthi obaba basaba ukubhala amaphepha amafa because uRosemary Ndlovu wayesebulala umndeni wakhe. Kanti manje kufanele obaba ba-understand ukuthi abazalanga uRosemary Ndlovu bonke. Sasikwazi ukuthi sixabanise umndeni ngoba wena usaba into wayibona ngaleyo ndlela. So iwili ibaleke kakhulu and then okwesithathu into engiyibonile ngebehavior yobaba is benza ngamasibomu ukuthi bangawenza amawili. Benza obaba benza ngamasibomu ukuthi bangayibhali iwili bayenziswa yilento leyo nto sisi. Banezingane ngaphandle kwemishado yabo. Bayasaba ukuthi mebebhala iwili unkosikazi uzolicosha leli phepha athole lezingane. Bayasaba futhi ukuthi mebebhala iwili bayikhiphe lezingane mase sebeshonile lezingane ngezithole lutho. So bangamane bashone bengenawo amawili bawayeke. Kanti kuba bayazi ukuthi lento yenza inkinga kumndeni ngoba umndeni uzolo. Mina ngiya-advise obaba whether obhuti bami abalingana nami or obaba abadala kunami ukuthi ungasabi ukuhlala phansi nomndeni wakho. Why? Because every day ekseni uyavuka uyoyakha le mali. So umndeni wakho uyawakha, umndeni wakho uyawunakekela. Noma usuwenzile amaphutha okushona le nale, kodwa kusalayo umndeni wakho lo uyawunakekela. So awukwazi ukuthi ngokushona kwakho yonke into oyisebenzela elahleke ngoba wena uyazi ukuthi wenza izingane ngaphandle. Sasuqhubeka naleso sibindi, kuthatha isibindi kuyokwenza izingane ngaphandle komshado. Qhubeka nesibindi, ubhale iwili, umuqedo usho kule wili ukuthi zonke izingane zami zithola ngokulingana. Kodwa la kukhona ikhaya khona, la kunonkosikazi wami engimshadile nezingane zami engiyithole emshadweni, ngicela lelo khaya lihlale nabo. Lezi ezinye izingane zami engasizona zomshado ngamane ngithola imali khona izokwazi ukuthenga eyazi izindlu. Ngoba into eyenzakayo osisi laba beingane oma weingane bavele bafika ubaba meseshonile la emzini bathi ingane nami ngaphansi kwa18 shuthi izo representwa yimina kulomuzi sekufike mina. Ahlukumeze unkosikazi ngoba sekushona umnyeni wakhe which is not right. Uyabona. So ngoba okay siyazi vele ukuthi bayasaba obaba. Hayi kodwa bayasaba lokho kunye ingane ngaphandle njalo njalo. So ke mhlambe kuyiwili mina ngubaba ngingakwazi ukungasho ukuthi zami zasemshadweni zami zangaphandle ngithi nje izingane zami zonke ngisho igama elodwa bese kuvela ke mase ngihambile emhlabeni ukuthi hayi zikhona zikhona ngisho ukuthi zonke ungazifanele mina ngiadvise mina ngithi zifake zonke but ngithi la kunekhaya khona ngoba phela sithandwa ngithi uma sisho lokho ukuthi mina mina nawe sishadile wena ubaba mina umama ngoba phela yabo ingubo yami nawe and then masuthi wena zonke izingane zami zithole ngokulingana which is fair. Inkinga manje khona umuzi la esikuthengile mina nawe sobabili ngoba sishada angithi awubashada ngomama balezi ezinye izingane. Lo muzi unezimpahla zami unama cosmetics unama memory ezingane engikhulisile la. Uma usushonile wena uthe zonke izingane kusho ukuthi lezi engaphansi kwa18 zizo represent oma wazo zizongena kulomuzi zizongena kwi-title deed. Emva kwalokho amakhosikazi ayalwa ke vele women abantu besifazana abazwani sisi hayi bakhona abazwanayo kukhona ubuhle thina as abantu besifazane siyakwazi ukuthandana kakhulukazi manje because sesifundile and then sesikhulile kodwa but the original form of woman is ungazwani ngenxa ukuthi silwela umuntu wesilisa in that way. So azwani we compete. So now mase sesungenisile kulomuzi usuthathe usisi lo thola ingane naye wamfaka la kulomuzi ngoba wena ungasekho emhlabeni lo wamhloniphayo kuyobe sekuyimess lo muzi uzogcina uthengisiwe. Iyona ke lento kufanele si-avoid ngokuthi sisebenzisa amagama. I-will into epowerful kabi. You can write anything kwi-will. You're not limited ukubhala lento oyibona ko CNA or lama templates ama-will. Kwi-will ungabhala ngisho incwadi uyibhalele izingane zakho uyitshela ukuthi fanele kwenzakaleni. Okay nje sesizogoqa. Indaba ke manje ukuthi okay na estate ubaba mhlawumbe ukugane nawe mina ngibona eceleni angithande mhlambe angakutsheli mhlambe akutshele asuke ahambe ayolobola ake ayongilobola noma asitheni akaganile nawe akaganile nami alobole mina alobole wena noma alobole mina kuphela kanjalo hlukane hamba lobola wena ahambe emhlabeni noma angahambe emhlabeni uyazi ngoba ngiyazi ukuthi
uminister owa Home Affairs Yeah, washo Home impela Affairs. ngo-2020 2024 ukuthi kuzoba khona ne-deadline la khona abantu kufanele khona ukuthi bayobhalisa imishado yabo yesintu, Yeah. customary marriages. Mhlambe awusibeke sithombeni ke siswabi ngalo mhla ka-31 August esiyakona vele Uyeza. mina nkosiyami agcine ngimbesiwe kodwa angizange umshado omhlophe kanti wona yini kanti obalekile kunalo wethu esintu. Eish, yazi Sithandwa, lento lena yomshado wesintu sisazoyikhuluma mina nawe mesihlangana ngoba ibanzi, it's very vast. And kodwa engakusho is this, asiqale la kuyi deadline ya 31 August 2026. Yeah. Umthetho lo othi umshado wesintu uyifanela nsene umshado wesilungu is called I-Recognition of Customary Marriages Act. This is the third act that engikutshela ngayo manje. Ngiqale ngakutshela nge-Administration of Estates, ngakutshela nge-Interstate, sengikutshela nge-Recognition of Customary Marriages Act. I-Recognition of Customary Marriages Act umthetho wa 1998, umthetho wesi-20 ngo-1998 othi umuntu oshade ngesintu ufana nomuntu oshadile. In fact akafani naye, ushadile. Kufanele ayothola isitifiketi Home Affairs esishoyo ukuthi ushade ngesintu. Isitifiketi sakho asithi civil, sithi customarily married. Uthini lo mthetho? Uyazikhumbula izinsuku zaMandla-Nduna? uMandla-Nduna angithi wayeshiya unkosikazi ekhaya owesintu, wayegoli wayothola umfazi wani umfazi wephepha. And then ufika thini umfazi wephepha kulo nkosikazi wesintu? Mina ngiphethe iphepha. Yebo. So lo mthetho wawukhanda leyo nto. Khona uzothi noma unkosikazi olotsholiwe nawe uba nephepha. Manje into esiyenzayo thina Sithandwa sabantu abamnyama, umthetho uhlonipha umshado wethu wesintu, thina siuhlonipha. Thina siyalobolana besiqeda sijahe esontweni siyoshada ngesintu sabelungu sase-Europe. What do we call it? A white wedding. So now uminister uthi enough, sinikile umshado wesintu phela. Khethani ukuthi nishada ngesintu noma nishada ngesingisi. Thina abantu abanyama sishada yombili. Sifike lapho manje kutheni khetha ke manje. Khethani. And yini embhekayo uminister i-Constitutional Court case ya this year ngoJanuary eyathi musu ushadile ngokwesintu, musu ungena kumshado wesilungu usuyolanda i-anti-nuptial contract invalid ngoba umshado wena okuwona ilo wesintu. Mase kuba khona i-High Court case yase Limpopo ethe hayibo bantu abamnyama anikwazi ungena kumshado wesintu phinde nongena kumshado wesingisi. Khethani ukuthi ningena kumuphi. And then ileyo ke deadline uthi uminister hambani yolanda ama certificate emshado wenu wesintu. Khona phela nizoyeka ukulokho enilanda le certificate sesibili. Ngoba manje niregister ngephutha kulo mshado wesibili ngoba nuregistile lo wesintu. Why ungaregistiwe wesintu? Because i-act ithi awudinga ukuregister ukuthi ube legal loyo mshado. So ilento uminister afuna ukuyishintsha manje ukuthi nginika until 31 August wonke umuntu owalotsholwa nowalobola before 98 na wonke umuntu oshade after 98 vele labo bantu bana 3 months yokuregister umshado basobenza iphutha mebe ngawuregistile. Usethu minister register nonke ngomhla 31 August ngoba if meningakwenzi lokho kuzoba likhuni ukuthi nivikeleke ngokomthetho kule mshado yenu yesintu. So if ngifika eHome Affairs ngiphethe ini uphethe proof, uphethe umuntu wakho nje asiqale lapho uma awungena awuyiwedwa niya nobabili sehlukene ke cha phela uyoregister kanjani umshado senhlukene. Inkinga ngalokho abantu abaningi bazocabanga ukuthi uma ungaregister umshado ngomhla 31 usu divorced and it doesn't work like that. Iyodwa kuphela indlela ongakwazi ukuqeda umshado wesintu ukudivorce la eSouth Africa. Ukudivorce uma ungadivorceile ushiya i-risk yokuthi lo muntu lo mshadile menezikolodo imali ama credit 50-50 manje bazoyilanda kuwena imali ama credit. Angithi umshado wesintu automatically income to property. Yeah. So register imshado mase if senifuna ukuhlukana then divorce. Divorceana. Yabo kunjalo nje. Hayi kulungile mfethu vele lapha ke. Ku-WNB so Ntambama. Topic vele. Yes, ithinta because le deadline ibalekile. Yeah, manje 31 August umuntu uma uzazi ukuthi walotsholwa walobola 31 August i-deadline Register bafethu wakho nyo register nje ukuthi ushadile. Indaba ukuthi wena mina hayi ngishadile mina ngalobola mina kuphela cha ayisebenzi ushadile. I-case ya double HP nwele rato ithi as long as ulobolile ushadile awudingi ukuthela ngisho inyongo. I know. Sivala nje mhlambe ke ku-WNB nje nakuma socials izihlobo ezinye nje mhlambe ozoyithina ukuthi mhlambe ekhaya umlelo khozi angalindelani kuwena nje unyaka 2026. Sure, firstly ngifuna ukuthi shout out to uma wami uzodwa
uZodwa Mbatha nobaba wami Simon Mbatha. Ngiyabonga kakhulu uthando nokungifundisa nokungenza nje intombazane ethanda uNkulunkulu nabantu abadala nokufunda. Ingenxa lokufunda ke le engifuna ukuyishare nawo wonke umuntu yabo. So bese sikhuluma ngayo yonke into nje ehlangene namafa, umthetho nje oxaka abantu. And then mesibona ukuthi mhlambe khona umuntu oshonile and then as understand ukuthi ushone kanjani kusho ukuthini ukushona kwakhe. So besihlangene sikhulume ngayo leyo nto leyo. Into nje affect abazali bethu, izingane zakwethu, amakhaya ethu, amafa, yonke nje into yomthetho ehlangene nalokho. So besikhuluma ngayo. Leyo nto siyenzelani? Senzela ukuthi abakwazi ukuhlala phansi bayokhuluma nomeli ngoba uyabiza umeli. Ba understand abantu ukuthi awukubaleke kanje kanti then mase sebezwile kuthini ukuthi hayi lento izongilimaza kanje bahambe bayothola usizo. Bangagcini ngokulalela thina Sithando mfethu ngoba thina we are on radio and sila. Fanele bayothola i-consultation. Benze i-estate planning. Babhala ama-will, benze ama-family trust bavikele izingane zabo. Why? Ngoba sisebenzile vele, usebenzile. What's the point ukuthi usebenze kangaka wenza ama-million muqeda uvele ushona phela. Ngoba mase silwa siwumndeni. Iyodwa indawo la sikwazi ukulwa khona ise high court. And the high court the cheapest advocate is 10,000 rand a day. Oh, okay. So sami sikuthola kanjani masikudinga? On Instagram, Minister of Estate Planning. TikTok, a lot of educational maningi nje ama-video abantu abangafunda eningi izinto esikhuluma ngazo ku TikTok. Legacy yezibaya, Legacy yezibaya ikhampani le yami engiyisebenzisayo ukuthi ngenza iclinic ngiphinde futhi ngiyenza ama-services ayo lento le ngiyisebenzayo. Number 1 singakakhulu Ntshikazi. Bonga mina siswa namhlanje ukhozi FM TV. Impela ke intokazi le umeli wethu lo uZola Mbatha ke siyamthola ke ku WNB njalo nje indaba zemthetho odinga ukuthi uma mhlambe khona ukuxakile khuleka nje uzivule nje 3 to 6 noTshatha Sithanda noTshatha kuKhozi FM. Ngaloko lokho ke mina sengihembe usehembe nosisi intokazi enhle so kakhulu ukuthi ke nibukele uKhozi FM TV. Bye bye. Thank you sis. Ukhozi FM luhamba phambili.